Ngilethwe enkantolo uNxumalo. Ngize la namhlanje enkantolo ngizomangalela uBra Steve. Ungiletha ngoba ebhorekile, ebhora umsebenzi efuna iWi-Fi. Abanye abathule enkantolo. Hayi mfana omdala. All right. Nalazo udaba. Malady, case number 82822. Umkhonzeni Mtsheleni wakaNxumalo. Kanye nomnumzane uSteve wakaSokhela. Malady. Umangali akatshela inkantolo amagama akhe aphelele. Kosenkantolo mina ngumtsheleni Mkhonzeni Nxumalo kodwa abangaziyo ke bangibiza ngesibhubesane saphubesa amadoda ngohlamvu ilanga. Ngicela leli ID book kuphela. Ngiyaxolisa Nkosenkantolo. Ngumtsheleni Mkhonzeni Nxumalo. Umangalelwa atshela inkantolo amagama akhe aphelele. Nkosenkantolo egama uBra Steve. Ilona igama elisepasini lakho lelo. ID book yakho nje ibhala ukuthi Bra Steve. uSteven Sokhela. Ngabe size ngani enkantolo? Nkosenkantolo mina ngiqhamuka le intabeni zaselenge ngiphuze engarikuni. Ngahamba ngizungeza nje Nkosenkantolo ngifuna amatoho eThekwini. Ngase ngihlangana noBra Steve lo. Ngamtshela ngathi uBra Steve bengicela ngisize ngomsebenzi ukuthi ngibe umantshingelani. uBra Steve wathi yonke into isisizakele mase ngifike kuye alisekho usizo ngingabusakhala. Wathi ngifike kahle kuye ngaphandle kokubhalela uZolo uzoyisiza inkinga zami. Kosenkantolo ngamchazela uBra Steve ngathi into engiqeqeshelwe yona njengoba ungibona ngiyisecurity mina. uBra Steve wathi uzonginika umsebenzi wobsecurity. Wathi unemoshari Nkosenkantolo. Mangabe ngifika emoshari ngithi ngiyagada. Kephi? Unemoshari kwalibi. Imoshari ke yila ogcinwa khona abantu esebethule. Njengoba ngishilo ngathi ngwakaNxumalo mina. Thina kaNxumalo sihlangane nezidumbu Nkosenkantolo. uBra Steve lo. Mina ngathi mangifuna umsebenzi wokugada ukuthi ngibe yisecurity. uBra Steve ungiwashisa idumbu. Nkosenkantolo umsebenzi engiwenzayo ngiyazi ukuthi ngixakekile. Kodwa umsebenzi engiwenzayo owokugada. Angisagadi manje. Sengenza imisebenzi emibili. Owokuqala ngiwasha idumbu. Owesibili ngiba umantshingelani. Manje bengicela ukuthi inkosi yenkantolo ingisizela. Inkosi yenkantolo mina lapha ngihlala nezidumbu. Abantu abangakhulumi. Uyabona wena inkosi yenkantolo njengoba uhleli la. Kungcono kunabantu, kunommangalela, kunommangali, kunabantu. Mina lapha ngiyahlala inkosi yenkantolo angenzi lutho ngihlale ngithule, angikhulumi namuntu nginuka umlomo unuka iqhuqu. uBra Steve yena uyagalavanta wenza into ayifunayo. Anginayo ngisho neWi-Fi. So ngamanye amazwi ukhala ngokuthi musa emsebenzini uyabhoreka. Into ayilethile uBra Steve empilweni yami bengiyitshela ukuthi uzoletha impucuzeko ukuthi ngithuthuke. Ungilethele amashwa uBra Steve. Ngishiyo unkosikazi anginabangani, anginalutho. Ngani ngoba uBra Steve ufaka ichilo phakathi koNxumalo kimi. Akekho umuntu ongifunayo inkosi enkantolo. Ngishilo ngathi kaNxumalo sihlangane nezidumbu. Bengicela ukuthi inkosi enkantolo. Bengicela inkosi enkantolo. Inkantolo ethathe umthetho ingisize. Ukusize ngani mhlawumbe inkantolo? Bengicela ukuthi inkosi enkantolo ngenkulu inhlonipho. Bengicela ukuthi uBra Steve lo umphathi wami njalo ngempela sonto anginike imbuzi yokuthi angikompensence. Fanele anginike imbuzi inkosi enkantolo ezongigeza nami ingigeze ngaleli gazi. Bese ke akhuphula umholo wami uphinde kwabili ngoba umsebenzi sengenza imisebenzi emibili manje ngangikhashela wodwa. Okay. Steven, ngabe uthini wena ngalolu daba? Umbone nomkhaba yimi. Umona senehwanqa yimi. Umona sekwazi ukuletha mina ecourt imali yami. Yimi wonke lo muntu asiqale nje lapho ukuthi kwaza kimi ezocela umsebenzi. Kubani kimi? Ngamnika ke mina umsebenzi. Ngoba sengitshela ngoWi-Fi la wayesebenza khona wabanjwa
ngoba wayebuke ipornography ke eshabafana ke kwaba yileyo wathi kungcono ngingamfakeli le Wi-Fi. Asilalelane-ke angithi inkantolo yami ngiyekuthulwe-ke ngilalelwe. Yebo. Angikho interested emsebenzini wakhe wangaphambilini. Mina into engifuna ukuyazi ukuthi emsebenzini lo awenzayo kuwena uyabhoreka noma akabhoreki. Uyabhoreka. Ubhorwa ngenxa ukuthi angiyifakanga iWi-Fi ngoba phela umsebenzi wakhe ukuthi agade aphinde washe idumu. Ngamtshela naye ukuthi njengondoda uzothinta lapha nalapha ya. Ibhaliwe ku-contract uzothinta lapha nalapha ya mase wenzile umsebenzi wakhe wokugada. Kungabe wayisayini icontract eshoyo ukuthi uzofika ugade bese uthinta lapha nalapha? Inkosi enkantolo. Ngenhlonipho enkulu. uBra Steve. uBra Steve uyambona lo inkosi enkantolo. uBra Steve umlungu wami uyiqola. Ngamtshela mina wazi kahle ukuthi ngafika kuye ngoba ngithi ngifuna umsebenzi omantshingelani. Angifundile mina inkosi enkantolo. Into engangifuna ukuthi ngizogada ngibe umantshingelani hayi ukuzofunda amaphepha. Hey my lady. Yo. Hey. Hayi. Yabona my lady, uclient wami lo sebemfake kwenkulu ingcindezi and usephelelwe na imali. Yabona nje indlela namabhadi ngayo ukathe ehambela avela thuke ingane ithi fusa kwena. Lo. Eyihambela nje. Isimanga sikabani? Sikabra Steve. Yabona ingakho ngithi uyazi uthe mengixoxela istory sakhe ngavele ngamsorry my lady. Ngamsorry ngabuka ukuthi mekusana abantu abamnyama my lady abadlala ngabantu kanje and contract yakhe yabona nje uqinisile methi wayifaka leya clause ethi mangabe eqeda umsebenzi uzothi touch here and there isho njani hlobo ne contract leyo ukuthi after you've done your duties you can touch here and there. Akushiwo ukuthi ngizowasha idumu. Akushiwo here and there. Wangabuza ngani wena ukuthi where is here where is there? Cha inkosi enkantolo. Ngangicabanga ukuthi uBra Steve njengoba ethi touch here and there ngangitshela ukuthi mhlawumbe usho i-overtime ngoba la ngisebenza khona makuthiwa touch there and there mawusuqeda ukusebenza so kuyi overtime ukuthi ukhulisa amasenti. Ngangazi ukuthi kushiwo ukuthi kanti touch there and there ngizogeza idumbu. So wena isikhalo sakho ukuthi unyusela umholo ngoba wenza imisebenzi emibili. Nkosi enkantolo. Nokuthi umsebenzi uncipha ukubhora kube nezinto ezokwenza ukuthi ungabhoreki uma usemsebenzini. Nkosi enkantolo. Mhlambe ngingakujabulisa ukuthi ube nabantu ozosebenza nabo nje ubukhala ngokunuka komlomo nje ukwazi ukuxoxa. ukuxoxa. No ufuna ukuthi abe ne-PA ezokwazi ukuthi ibe PA ibe administrator ebese iba yi-office manager so that kuzoba lula ukuthi menginomuntu akufanele communicate naye ubambe ingcingo kanjalo abuyeze kuyena. Uzobe kufona bani efonela bani ngoba kuhleli idumbu. Nokuyenzeka my lady uthola ukuthi umuntu uyafona uyacheck ukuthi isidumbu sakhe sikanjani abese esho yena lokuthi no sisushap so into enjalo ziyadingakala. Yeah. Ngabe khona mhlawumbe kokugcina ofisa ukusho before ngithathe isinqumo? Yebo Nkosi enkantolo. Unxumalo lo ngoba bengisho nje ukuthi ngamthatha eyilento eyiyo. Yabo manje uright ke manje. Uright muhle impela ingako sekwazi ungilethe court. Into engishoyo mina uthi ngamqasha lo muntu ngasho ukuthi uzothinta lapha abena athinte nalapha yana ephinde eqhubeke enze umsebenzi wakhe ukuba isecurity. Bese funa abantu besifazane lapha yana. Ayisenziwa lo msebenzi ngithe awenze. Oh, abantu besifazane abakho wena. Lalelake. Bese funa abantu abasifazane lapha akasawenza umsebenzi ngifuna ukuthi awenze. Ayikho contract yonke leyo nto. Nokuthi mele khuphula imali angisunderstand ukuthi kanjani ngoba wena uthinta lapha nalapha ugadi ishayile. Kungabe kukhona kokugcina ngifisa ukusho? Bengicela ukuthi inkosi enkantolo ingizwisise mangisho kanje. Ngimkhonzile uBra Steve inkosi enkantolo. Isinqumo esingenza ukuthi ngimlethe la ukuthi ngoba ngiyamhlonipha wakhipha ikateziko kithi. Ngoba ukube inkosi enkantolo ngemhlonipha uBra Steve. Elicala mina bengizolithatha ngilise enyangeni. Lingezi la. Bezoyibona ukuthi ufana noba. Uhola malini ngenyanga? Azi inkosi enkantolo.
ngisaba nokukutshela ngihola 500 rand ngenyanga. Sengilizwile icala lenu. uBra Steve unayo yonke i-rights yokuthi athintise lapha nalapha ngoba wasayina kwi-contract. Fanele nifunde ukuthi ama-contract mekunento ongayi-understand uyibuze icaciswe before uxikike. Steven, Ngosinkantolo. uyazi ukuthi waqasha umuntu owumZulu. AmaZulu anosiko. So from now on umnumzane lo kuzofanele umprovide ngempepho emsebenzini azoyishisa before angene. Umnike imbuzi ephilayo emhlophe uma ezemsebenzini ukuze akwazi ukuthi abe nenyonga azogeza ngayo izandla uma eqeda ukuthinta idumbu liphelile icala. All right. Hayi kuhambe kahle. Oh. Hayi asibonge. Security ifuna iWi-Fi yini uyibizana leyo nto? Nkosi enkantolo ikwazile ukumhlawulisa lo Bra Steve okhohlakele. Siyabonga. Phela umuntu umbhadala u500 aphinda afuna inkomo ngaphezulu afuna imbuzi ngaphezulu afuna yazi